Thokozani bantwana bedlozi. Mkhosi Vulakuvaliwe lona. Ngizocela ukuthi ni-like ni-subscribe nikwazi ukuthola lama video ngenkathi sawakhiqiza. Ngithi ngibuye futhi ngo-part 2 wenkulumo yami le bengisanixoxela yona ke. Le kwenzekile kumina etime isemfuleni nomkhulu. Hayi ke bantwana bedlozi kuthi ngiqhubeke ke ngayo. Ithe ngithi ngisabhekile ke lapho kuqhamuka ikhehla. Yathi mangithi ngisabhekile sokuqhamuka isalukazi. Mangithi ngiyabheka ke sokushintsha amakhala sengibona ukhalo orange. Mangithi ngisabhekile soyashintsha lo mbala sokuba mhlophe. Kwavele kwacima izibani ke lapho. Ngavela nje ngaya kukona. Mkhulu njalo lokuyakhuleka ngisho. Mina ngisawuzwa lutho. Sokuphelile nje ngami emanzini. Manje ke umkhulu makasangitshela ke ukuthi kwenzekeni ke ngoba umqondo awusekho phela. Mase ngivuka umzimba uyasinda sengu-trance angisezwa nje lutho. Umkhulu athi kimi hayi ke Mkhosi sakudonsa sakukhipha emanzini sinomalume. Sakukhipha emanzini usinda ungakwazi ukuhamba, inyawo zingasukumi. Nje ungekho nje emqondweni. Masuka lapho ke bantwana bedlozi saqonda esizibeni ukuthi kulabe kumele ngiyophakamisa khona ishoba lami ngiyolanda. Angikhumbuli lutho okwenzekile lapha abantwana bedlozi. Kumbula masuka emanzini ngitshelwe nje ukuthi soloku nje ngoku-trance. I think it's something like 30 minutes to an hour. Ngizothanda ukuxolisa ngaloko nokuzwayo umsindo ngoba ngila emsebenzini ugesi bosahambile. I-generator le yabo i-load shedding. So I'm still on trance. I think I took something like 30 minutes. Ngoba nje i-distance from emfuleni ukuya esizibeni la singena khona bayazi ukuthi it's a bit of a distance, which nje benge out yonke leyo ndlela leyo. Noba sifike esizibeni kwenziwa lokho kwenziwayo angibonanga lutho khuluma iqiniso because I was still not myself at that time. Then from esizibeni then we drove back ehlathini ke manje ngiyomemeza ikhehla ngiyolanda ikhehla lami khona lasehlathini. Nikhumbule phela ukuthi kubalekile nokulanda amakhehla wethu ehlathini. Singakwenza konke sibalande bonke emfuleni, sibayise emalwandle, simemeze ezintabeni kodwa namakhehla asasilindile ehlathini. Kula ngihlaphukelwe khona ke mina nguMkhosi Vulakuvaliwe makufika ehlathini ngiyomemeza ikhehla. Kula umqondo wami ubuye khona ngabe sengiyabona konke ukuthi kwenzakalani. Ngakho ke bantwana bedlozi sithi kubalekile kakhulu ukulungisela abantu abadala. Akunama shortcuts. Kule ndlela ama shortcuts awekho. Iloko engikufundile kule 2 weeks engispende nomkhulu noMkhosi makhuzwayo ePietermaritzburg ukuthi ama shortcuts awekho bantwana bedlozi. Ungathi wena udlulile kanti awudlulanga bazokubamba abantu abadala. So ngakho ngithi ngimkhuthaze ngiyazi abaningi benu kusenzima in terms of amandla asilingani. Abanye bayasebenza, abanye abasebenzi bethu, abanye they do have i-support ye-family, abanye abanayo i-support ye-family babodwa. So ngizocela ukuthi nifunde ukuphahla more and more, nikuxhumane nabantu abadala.
nikhuleke kakhulu ngoba kuyadingakala konke lokhu kule ndlela ukuze bakwazi ukusinikeza amandla abantu abadala ukuthi sikwazi ukubalungisela. And sikhumbule phela ukuthi abantu abadala bake bayihamba le ndlela before, bayihambile baphelela la bona baphelele khona. So kumele thina sithathe la bashiye khona siqhubeke nabo. Ngakho-ke kuyadingakala ukuthi sibalungisele sikwazi ukufinyelela lapho kumele sifinyelele khona. But angiboni nje ukuthi kule ndlela isigcina sikhona abantwana bedlozi ngoba ba-upgrade labantu every day. They upgrade every day, basibonisa izinto every day. That's what they are doing to me as we speak. Ba-busy. They'll show you new things every day okumele uzenze. So that's why I'm saying ngithi mina angicabanga ukuthi isigcina sikhona. Ngakho-ke ngizothanda futhi ukubonga umkhulu Shem. Umkhulu sithi kuwena siyabonga ngothando onalo for idlozi lakho nedlozi namadlozi wethu ukusisiza nokungakhubazi amadlozi abantu nokuwathanda amadlozi wethu. Sithi siyabonga, sibonga uSikhakhana, sibonga uMbanjwa. Sithi siyabonga nokusivulela ikhaya lakho nokusilapha. Sithi siyabonga. Siyilabantu esiyibona namhlanje is because of you.